Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlahleni ekuseni ngovivi sazivuthula ngoba sigcwele amabethe. Yikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadina kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakhe lathi ngihamba ngitheselo sithe lathi ngahamba. Umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Umuthwe intombi ezithi zingabuka kuhluma isihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Nyama nambana kwabazonda iqiniso. Angime inkosi ayiqedwa. Fuze. Ngiyaphila Mashimane. Siyaphila mnewethu njani? Siyaphila Mashimane. Siyaphila nathi. Ngiyabona ukuthi uhlabe kumxhwele uma ngizisho kanje. Mhlambe nawe zakho ziyeza nje. Ayasithemba ukuthi ziyeza kodwa ngisothi izoqhamuka ngapha kofuze. Usho kanje? Hayi ziyeza zikhona esake sazinikwa. Sazidle thasi imicu emibili emithathu. Zaphela endleleni. Imicu emibili emithathu phela lento ezibongo ngeke uvele uyibhale nje. Ayingeke. Kwayona isiphiwo kakhulu umoya. Ngoba into efika ngomoya. Kubukwa izigameko futhi izibongo ngeke umuphe umuntu ongamazi. Kufanele ukuthi umuntu umazi bese ubuke izigameko ezenzakalayo nazenzayo yena empilweni nezenzeka kuyena. Angithi uma usasho njalo nje isiphiwa ngithi khona umuntu okwazi ukuzisho yena nje obuzisho nje wena. Kodwa khona okwazi ukuthi engasho abanye abantu ngibuke igama kodwa angakwazi ukuthi ayisebenzise kuyena kodwa kube nomuntu othile othaphuza yena kodwa engayithaphuzi yena. Uyabona nje nami nginezinye engiziphiwa abantu. Ngisho yabona inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu ngaziphiwa abantu. Ayisuka ngakuwena lezo. Unyama nambana kwabazonda iqiniso. Ngoba nginyama nambana kwabazonda iqiniso. Nginyama nambana kakhulu. Iqiniso liyintandane. Yabona ikakhulukazi emakholweni okwanye kulabo abazitshela ukuthi bayakholwa. Ibona laba enginyama nambana ngoba isiminya abasasijwayele. Sekwande kakhulu abantu abathi mabema phambi kwabantu bakhuluma amampunge. Ngesizathu sokuthi baphambili lawo mampunga bese phenduka isiminya. Okusho ukuthi kunabantu abadayisa ngesiminya bakhuluma amampunge kubantu. Bedayise ngesiminya. Kunjalo masifika ke thina sesihlukanisa inhloko nesikhanti ukuthi lokho akuhambi kanje. Kuba sengathi ke manje thina simelene nalabo bantu labo abakhuluma izinto ezithile phambi kwabantu becabe ulimo ukuze bazoma bezikhuluma bazizwe bese beyazwa. Uma sesifika thina sesilungisa ukuthi cha lento ayihambi kanje bese kuba ngathi simelene nalabo bantu kanti sisuke sikhuluma nje inkulumo ezimele engancike ndawo ukuthi iphikisa kuphi. Uyabona kusokukwembula nje abantu inkungu namehlo. Sike sisho lonto ukuthi kuyinto enzima kakhulu mnewethu ukuthi udukiso umuntu okholelwayo kuyena. Kunjalo. Into ejwayelekile kakhulu leyo loqeda kisho. Umuntu mayejwayele ukukhuluma izinto uyithathe uzizwe uyisebenzise. Kunzima ukuthi umbone mase kudukisa ngoba uyakholelwa kuyena. Kunjalo kakhulu. Kunzima kakhulu. Mashimane mfowethu le channel ikhula usuku nosuku umbukelo wempunga yesintu ekunabantu abaningi abangithintile bathi impunga yesintu kwenze njani ziphi inkulumo sekuthi nje qwa impunga yesintu sesize siyayikhohle ukuthi ikhona impunga yesintu ikhona bafowethu. Impunga yesintu ukuthi ibuye ibe matasa bafowethu umuntu ziningi izinto azenzayo kodwa manje ngiyakuthembisa ukuthi enyangeni imfanisi eqoshweni uzolokuyithola nje ngendlela owazi ngayo. Sazoloke sikuphakela bakhona nabantu abanye sizobabiza beze la kwimpunga yesintu bezocobelela ngolwazi njengoba ekhona nomnewethu uMashimane. Awukukhumbuza abantu ukuthi masikhuluma ngoMashimane sikhuluma ngobani obalekelela kupha abantu senzele umbukelo omusha wempunga yesintu mthaqonda ukuthi uMashimane ubani. Siyabonga futhi. Njengoba uqeda chaza mnewethu ukuthi
isibongo Mashimane. Sikhona la eMbumbulu. eMbumbulu ingaphansi kweTheku, ikhona lana nje, khona la eThekwini. Ila sikhona ekhaya, la silekelelana khona nabantu abasuke beneyinkinga bebhajiwe ngendlela ezihlukahlukene ezithinta impilo. Yeah, sikhona la ekhaya eMbumbulu Khehle. Siyabonga. Mhlawumbe omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi uMashimane usebenza ndlelani. Ngiyakwazi uma ngisondela kuyena mhlawumbe ngididekile angiphenyele okuthi phezulu kwempilo yami ikuphi la kubambeke khona kuyingqinamba ezithile sidlula kanjani. Uyayenzani lento ebizwa ngokuthi ukuhlola. Lokho kuqeda kusho noma ukuchaza mnewethu amathongo asiphile khona. Kuyenzeka. Ngendlela nathi esiphiwe ngakho. Mhlawumbe usazongibuza nje ukuthi umuntu mhlawumbe maye kude eseCape Town noma esegoli yakwazi ukuxhumana naye. Cha, kuyenzeka lokho. Ngefoni bese senza uhlelo ukuthi sixoxe. Kuyenzeka futhi umuntu asizakale ekhona la ekhona mawukuthi ubanjwe isimo esimbambile ukuthi angakwazi ukusondela eduze ngaleso sikhathi. Mashimane, sike safika la mnewethu. Sageqa amagula singaqonde kwemuka sikhuluma ngokwembulwa kwengubo. Sakuchaza ukuthi ukwembulwa kwengubo kuyini, kusiza kuphi, ukuzala wembethe njalo njalo. Kodwa namuhla Mashimane ngifisa sithi ukuthi kancane uzokhumbula ukuthi abantu abaningi abathola ukuthi bazalwa bembethe ingubo zabo azikho. Omunye umuntu ugcina ngokuzwa ukuthi ngazalwa ngembethe. Kodwa mebuyele ekhaya kubo umama athi mina ngase. Uyabona? Angibonanga lutho. Omunye uthola ukuthi athi umama wakhe hayi leyo nto yasala esibhedlela. Bayithatha odokotela, bayithatha onesi. Kwesinye isikhathi bayithatha nje onesi bacabanga ukuthi into engenamsebenzi. Kwesinye isikhathi bayithatha nje ngenhloso ethile khona ubuqilo obuthile. Kukhona izinto ezithile abafisa ukuthi bazifeze ngaleyo ngubo bese bayahlomula. Okusho ukuthi ke lento ikabili kunomuntu owazalwe embethe ingubo yakhe ayikho umzali wakhe wayishiya esibhedlela engazi. Nonesi wathatha wayakolahla engazi ukuthi lento isho ukuthini. Omunye wayazi okuthi lento ayithathayo isho ukuthini. Namuhla ngifisa ukuthi Mashimane ke sibuke umngozi bokuthatha ingubo yomuntu okade umbelethisa bese wena uyisebenzise mhlawumbe uyidayise ufeze inhloso zakho ngayo. Ngifuna sibuke lapha. Okuthi bungaba buphi umngozi kulowo muntu loyo oyithathayo lengubo bese ayidayisa. Sisazohlabela phambili sizophinde sikhulume nomuntu ke manje ongazi kodwa ombelethisi ukuthi umuntu ezobelethwa bese kuphume umntwana nengubo ukuthi leyo ngubo ungayilahli kodwa yibeke bese uyamnika nabo sobafundisa. Kodwa la ngifisa ukuthi siye khona ngifisa siye kumuntu manje lo othola ukuthi uthengiwe usibanibani ukuthi uma umuntu umbelethisa umntwana ophuma nengubo ngicela uyithathe ungidayisele ngizokunika 20,000 ngoba leyo nto ikhona. Akekho umuntu ozoqhamuka la athi lento siyithatha. Laba babebelethisi bayakwazi lokho nabo ukuthi bayathengwa kakhulu. Kakhulu. Fuze ngibonga mfowethu ngiphinde futhi ngicela ukubingelela esigodlweni esikhulu eMphelandaba. Ngiphinde futhi ngithathe ithuba sibingelela ababukeli bempunga yesintu umhlaba wonke la ihamba ifinyelele khona. Siyayibonga impunga yesintu usuku uthola ikholi yomuntu othi use-America usendaweni ethile uphesheya sikhuluma izinto ezenzekayo ngempela. Ngisacela ukuboniseka entweni kanje kodwa ngiphesheya kanje sishola ukuthi ke siyabonga ukuthi mnewethu amathongo ihlo omkhulu bekuphe umoya ukuthi uvule isigceme la okuzokhulunywa khona izinto ezithinta abantu izinto eziyiqiniso hayi ngoba nakho inhloso ukuthi
uthola imali ekugcineni uzuze wena, kodwa izinkulumo ezothi zifike emadlebeni abantu bese beyathinteka ngokoqiniso kwenzeka kwezinto. Ngiyabonga kakhulu ke babingelele bonke ababukeli bempunga yesintu. Bese ngingena ke mnewethu endabeni yakho esikhuluma namhlanje baluleke kakhulu. Ngisazi ukuphendula nje okubalekile kakhulu njengoba sikhuluma mnewethu. Uyayosho ukuthi bakhona abantu esikhuluma nabo ngoba izinto esikhulumayo mnewethu yize zizona. Kodwa uyayethi umuntu mayizwa into azi kahle ukuthi iyona kodwa ayigcobe ngeenyawo ngoba ezivikela yena kuyiqiniso lelo eliphambana nokwenza kwakhe. Uyabona? Sizokhuluma kasizukuyeka ukukhuluma khona kunjalo ngoba lesihloko okukhuluma ngaso sisona izinto ezenza kakhulu, kodwa namhlanje sikhuluma nomuntu okuyena otetisa kuyinesi. Sikhuluma nomuntu ozalwa yilona inesi ngoba nawe uyangena lapho. Kungenzeka ukuthi lo oyinesi akeze ukuyizwa lenkulumo kodwa umntwana wakhe uzoyibuka lenkulumo bese yafika ethi ma noma baba kade ngizwa lapho ohlelo lempunga yesintu kukhulunywa ngalento. Mama ungabusayenza lento ingozi. Siphinde sikhulume futhi nomkhwenyana womuntu oyinesi, siphinde sikhulume nomakoti futhi. Uyayizwa lonto mnewethu. Sisho ukuthi ke lento oqeda kisho mnewethu iyenzeka. Ingozi enkulu kakhulu umuntu enganakile. Sikhumbule ukuthi uma sikhuluma ngengubo yomuntu insila yomuntu leyo. Kunjalo. Insila yomuntu ubuyena, khumbula ukuthi into kade lo muntu ehleli naye eyakhiwe ngaye ekhandwa nje kukhulunywa indaba yakhe ukuthi uzoba khona. Yahlala naye lento lapha nesibelethweni sikama wakhe. Into ewuyena uqobo lwakhe. Okusho ukuthi kuyiphutha elikhulu ukuthi umuntu otetisayo oyinesi ozozwa lenkulumo noma uyihlobo sakhe bese yena enza indlela yokuthi ahwebelane ngayo nabantu abathile. Kuyingozi enkulu kakhulu ngoba lento oyithathayo iyigugu kulomuntu iwuyena futhi. Ngicela mashimo ungene emadebeni ngani mnewethu. Lento wena dokotela nawe nesi iyefana nokuthi wena umthakathi. Iyefana nokuthakatha. Yes, uthatha insila zomuntu, uthatha umuntu. Uma nje uzothatha ingubo yomuntu uyidayisela umuntu othile osayoyisebenza, nawe nje uyefana nomthakathi njengawo lo mthakathi oyomdayisela. Yes. Qhubeka mnewethu. Uyafana nomthakathi njengoba mnewethu. Kunjalo. Uyabona nje ukuze ngiqinisekise ukuthi lento ikhona esikhuluma ngayo. Uyabona? Ngangisentabazwe ngomunye unyaka sekuqhamuke insizwa edrive imoto, angazi ukuthi yini labayideliver kodwa iqhamuka ngaphakathi esibhedlela. Isiyangibuza ukuthi isiyangitshela yangichazela ukuthi hey mfowethu kunento engiphethe kanje. Uyayazi lento ekuthiwa ingubo labantwana abazala bembethe kanje siyithola ngaphakathi kanje. Angithi uyayibona lonto. Okusho ukuthi lento esikhuluma ngayo ngampela abantu bayayenza. Vele ikhona. Ukuze omunye umuntu ethi hayi mayisivele le ndaba ukuthi lo mntwana wazalwa enokwembatha ethi hayi ngabona kancane. Angithi umuntu mayetete esibhedlela sinakho ukuqonda mabesixoxela ukuthi usuke kwesinye isimo umqondo usukuhambile wakhe akakwazi ukuyilawulela zonke izinto ezenzekayo kuyena. Uthola ukuthi useyasho ukuthi ngiyakhumbula nje ukuthi hayi umntwana waphume kanje bahamba nabo nesi bambuya sebemsulile sebengilethela yena kuphela. Siyakhuza ke namhlanje. Wena oyenza lonto uyenza ngenhloso ukuthi uyahweba ngoba uzokhokhelwa. Iyeke. Ayiyeke. Ngoba uma unjalo umbulali. Yeke. Sizokutshela ukuthi manje uyenza lonto kuthiwa sinikhuze. Umthakathi umbulali. Kukuwena futhi ukuthi wena uthatha izinto ngoba ikhulunywa ubani noma umfundisi wakho kuphela. Umbulali bukwenza lokho buwazi noma ngabe bungazi. Lo kade ngazi. Yes. Useyazi manje. Lo kade ngazi useyazi manje. Akakuyeke. Kuyingozi enkulu. Umbulali umbulele nje lo muntu omnikazi walento into yakomunye umuzi leyo ifa la komunye umuzi naye futhi lo enixhumene naye ukuthi khonto ayenza yona lento leyo naye umthakathi niziboshwa nobabili.
Uyazi mnewethu ukujobelela kancane ngifisa ukujobelela ngithi ukubuyela kancane emuva uma usayichaza ukuthi lento iyinsila ayigcini ngokuthi ibe yinsila kuphela ngoba omunye umuntu uzoba nolwazi lokuthi insila yinto engenamsebenzi. Yebo kahle. Ngoba wazi ukuthi uma egeza kube sekuphuma insila. Njengoba sithi lento iyinsila sikhuluma ngokuthi lento iwubuwena qobo lwakho njalo lento iyithongo lakho qobo lwakho iwumsamo wakho masikhuluma ngensila njengoba sikhuluma ngaleyo nsila sikhuluma ngale nsila othi mawugeza sikhuluma ngento yokuthi lento ibuwena uqobo lwayo makuthathwe yona kuthathwe wena ngoba nayo vele leyo nsila leyo yokugeza kwakho makuthathwe yona vele kuthathwe uqobo lwakho mayekuthakathe ngensila umuntu ukushaya nje wakuqeda ukungena nje emadevini lapho mnewethu ngoba sizobonisana la siyazi ukuthi izinto esikhuluma bakhona abantu ezibasizayo kakhulu nabakade bezenza bengazi kodwa umuntu namhlanje uzombuleleka engabe sayenza into ngendlela kade eyenza ngayo. Angithi nje mawuselapho ukuthi usuke ethatha yona qobo lakho ukhona umuntu lento lokwembatha sike sikhulume ngayo ukuthi umuntu wembethe yona lesimo sobuwele. Angithi uyabona ukuthi umuntu mayembethe isimo sobuwele angithi vele umuntu usuke enyamalale ngaphakathi bese namathela kulo anamathele futhi kuyo lengubo. Uyabona ukuthi ngenzeka wena ukuthi uthatha umuntu hayi ukuthi ngenzeka vele usukuthatha umuntu uma uthatha ingubo uthatha into eyigugu lalo muntu. Manje ke siyakhuza noma ngabe ubona izinto zikhambela kahle ngoba phela ke ikhulunywa indaba kanje bese bona umuntu ngoba nakho engathi uphila kahle unemoto nomuzi omuhle nomkhwenyana noma nonkosikazi angayithathi inkulumo kanti impilo ayigcini la kunjalo uzoboshwa oboshelwe ukuthi wena umthakathi ngenhloso kuyicabangela wena uhweba ngamagugu akominye imizi uhweba ngemsamo yakominye imizi uzicabangela wena ukhohlwa ukucabangela umnjalo nemfihlo yalento oyithathayo uhwebe ngayo. Bangakho abantu abadonsa kanzima kunamhlanje ngenxa yokuthi wena nesi noma wena dokotela wathi umntwana mezala wathatha ingubo yakhe wahamba waya koyidayisela inyanga ethile umthakathi ngoba leyo nyanga leyo ekuthumayo ukuthi ithatha ingubo uyidayisela umthakathi loyo akuyena umelaphi loyo kodwa umthakathi. Ngenkathi eqala ethakatha ngaleya ngubo kufanele wazi ukuthi nathakatha nobabili kunjalo. Ngenkathi eqala ethwebula isiphiwo salowo muntu owathi uma efika emhlabeni ezelwe wayithatha wena ingubo yakhe. Ngenkathi nje eqala ethakatha ethwebula enza lo mkhuba wenzayo ngaleyo ngubo icala kulona elakhe kodwa icala nawe elakho nobabili necala. Bangaka abantu abahluphekayo namhlanje ngenxa yakhe abadonsa kanzima ngenxa yokuthi wena wavuma wena ukusetshenziswa abantu ukwenza imikhuba emibi wathatha ingubo wayidayisa. Uyahlupheka namhlanje umuntu kungafanele ngabe uyahlupheka. Wazalwe embethe umuntu kufanele ngabe le ngubo uyayithatha uyinikeza umzali wakhe uhamba naye. Uma kuukuthi ke wena wazi ukuthi uma umntwana ezalwa wazalwa wembethe ukuthi kufanele wenze njani ayilahlwa leyo nto asazi ukuthi nididwa yini ngoba nempisholo. Yekani lento okuphila isilungu kakhulu kube khona izinto ezamagugu ethu elithi nanikholelwa kuzona. Awukholelwa kanjani kuzona sizikhuluma ukuthi umntwana mefika emhlabeni egaxile akulona ithumbu leyekani ukuzibiza ngesilungu lezo zinto lezo kusazi ukuthi umkamo wathi yini khona indlela ababiza ngayo kubizwa ngalesilungu leso ngathi isilungu sami unqambile lo muntu fundani isinto nifunde ulimi lwebele yazi lento ngesixhosa ukuthi yini uyazi ngesisuthu uyazi ngesindebele uyazi ngesindebele uyazi ngesizulu ukuthi yini umnqambo nengubo umntwana omezalwe embethe ithathe leyo ngubo ungabulawa imfundo yini yona imfundo ibiyini imfundo kunemvelo ngoba phela uma ufundile awazi lutho uma ufundile ngoba kuthathwe ulwazi oluficele emhlabeni lafakwe ekhanda lakho
awuzalwanga naloko okuhlakanipha. Kusho mina ke ngoba vele ngifundile ngoba manje lento mayingakhulunywa umuntu enimazi ukuthi akazange aye mhlambe esikoleni nizodelela nizothi lento uyikhuluma ngoba nake ngayazi nomono ukuthi akafundanga bazosho kanjalo. Kanti lento okuhlakanipha lokwesikole kokufunda usungahlakaniphile. Umuntu okhaliphile umuntu okhaliphe ngokwemvelo ongayanga esikoleni. Uyena umuntu ke lo okhaliphe ngempela ngoba manje wena ufana nomuntu oprogrammiwe. Lento oyifundisiwe wena wazi ukuthi uclever nje ngento oyifundisiwe. Yeke nike leyo nto bodokotela ukuthi nilahle ingubo zabantu abathema bezalo bazalwa bembethe ngoba leyo nto iyabehluphekisa. Yabahluphekisa kakhulu leyo nto. Zazini izinto, fundani, zehliseni nifuna ukufunda nazo ukuthi uma umntwana ezalwe nje lento siyenza njani kuyena ithathu inikeze umzali, umzali ayihambise kubo. Hayi lento ukuthi nina senizokwazi kakhulu isilungu, nizikhohle ukuthi nina ningobani, nikhohle ubunina, nithathe izinto ezinkulu kangaka nizidayise, ukuphila komuntu, udayise ngokuphila komuntu. Hey Pastor Ben leyo nto leyingozi kakhulu lento Mashimane. Ingozi enkulu kakhulu mnewethu njengoba sisho ukuthi impela sabaqwashisa abantu nokade engazi akawuyeke lo mkhuba. Noma ngabe kufika umuntu othi hayi nginike lento wena usukade utetisa umuntu usuke sekubekwe kuwena impilo yaloya muntu. Iqaphele lonto kakhulu futhi abantu abayeke abantu abanjenganani mnewethu bekhuluma izinto abayiphiwe endaweni efanele njengoba wawusho. Kulalelwe umuntu ngoba ayikhuluma into ngoba nako eyiphiwe ngempela. Musu ukuthi ngoba wena uphambi kwabantu esontweni lakho unethuba lokukhuluma futhi unelungelo lokukhuluma. Bese ungena entweni ocabanga ukuthi uyayazi kanti awuyazi awunayo indlela yokuyazi inabanikazi bayo. Ugcina ugceka abanikazi bayo ngendlela erong ngoba ukuthi wena usuyazi ukuthi abantu bayakulalela. Ufundisa abantu into engekho. Ufundisa abantu into engekho njengoba sikhuluma ngendaba yengubo nje umuntu bese eyayazi ingubo engayazi. Akutshela umuntu ukuthi ayembulwa lento, akutshela umuntu ukuthi kuba kanje. Uyabona? Ayingene kancane. Yebo mnewethu. Uyabona mbukelo wempunga yesintu. Wena owazalwa wembethe. Noma waze kuthiwe esontweni lakho khona umuntu wakwamuzi omethembayo ekutshela ukuthi mawuzalwe wembethe akufanele uyembule ingubo. Wayebheda lo muntu. Wayebheda ayikho into enjalo. Uma kuukuthi futhi khona umuntu wakwamuzi esontweni lakho ekutshela ukuthi mawuzalwe wembethe kufuna uhambe uyesontweni uyothandazelwa 1 uyonikela 2 ayikho leyo nto leyo. Ungayi ukonikela ngenhloso yokocela mhlawumbe mangikhulumela inkolo lengikuyona. Yebo. Ungaya ngenhloso yokocela ushembe ujulo ukuthi akulekelele uma usuyilungisa ekhaya ngoba leyo nto ayilungise esontweni ilungiswe ekhaya. Mawuyonikela ungayi ukonikela ucela ukuthi ushembe uma ukuthi labantu abayintshontsha babe sebeyithwebula njengoba wena usuya koyivusa ekhaya uyacela ukuthi ushembe naye ayithwebule okanye ayibuyisele inhlanhla yayo noma isiphiwo sayo owathi mawuzala uyembathisiwe wazalwa ukuthi vele lengubo iphethe ukuthi yithike bese usuyembula kube ukuthi lokho kunto owakade inako uzokwazi ukuthi kubuye. Hayi ukuthi lengubo le uzoyilungisa ngendlela ayilungiswa ngendlela yasesontweni. Udinga abantu abakwazi ukuthi bakuchushise njenganoma Shimane okuwukuthi lengubo mawuyembula kufuna uhambe kanje nakanje. Futhi leyo nto ayingokuthi mhlambe uma umkhulu esontweni lakho kusho ukuthi usuyakwazi iya ngokuthi uyiphiwe yini ukuyenza leyo nto nokumlekelela umuntu ngoba izinto nezinto ziyaphathiswa ziyabekwe ezandleni zabantu. Engisho ukuthi ke esontweni lakho uma kuukuthi nje wena wakweza umuntu ekhuluma nje ngendaba engubo ekhuluma ukubheka eceleni naloko esikushoyo thina uyena owayebheda thina si right. Abantu namhlanje bahlushwa iyona ingubo lemnewethu ngaba ibahluphi kakhulu kuleli zinga abahlupha ngalo
uma kuwukuthi ngabe abenzi odokotela namanesi abantu abatetisayo lo mkhuba esikhuluma ngawo ukuthi behwebelane ngabe onika igila mkhuba ngoba isigila mkhuba leso akwazi ukuthatha igugu la komunye umuzi uthi wena uzophendula wenzele omunye umuntu inhlahla kanjani ukugila mkhuba lokho vele wisigebengu vela uyena umelaphi umkhunkuli vele nawe wenza lo nto leyo wena ke owumhlengikazi lapho otetisayo akugcine lokho ngaba bekho abantu abaningi kangakamne wethu ebahlupha kakhulu kangaka ngoba isuke ihlupha nje ngoba isuke ikhalaza yabona umphefumulo othile ithonga elithile ekhalazayo ukuthi ngasebenzela abanye abantu ngathwebuleka ngenzeka indlela engafana noma uthi unenhlahla kodwa manje uthola ukuthi ke khona la kuphazamiseka khona ngoba yathatheka ngendlela engafanele kanti kube yagcinwa bodokotela bahlengikazi gcinani amagugu abantu nibanikeze abantu beyokwenza izinto zakubo ngendlela ofanele bezenze ngayo iyekeni lemkhubo ukuthi nihwebelana ngamagugu akominye imisi ngoba lento umuntu mayena ekhaya kunene kube khona into elokhuzayo eyenzekayo mayifuna ukwenza ukuxhumana nayo ayenze othile usiko oluthile umkhuba walapha ekhaya ukuthi njengoba ikhona nje ngenza kanje iqhubeke impilo akufani noma ithathwe wena otetisayo nihwebelane ngayo ngendlela yenu engeyona nengafanele buke lo mpunga yesintu asingawageqa amagula ngoba asimuki uMashimane usedle amaningi sakeni ubekhuluma nje exwayisa ikakhulukazi kulaba ababa belethisi abazithatha ingubo zabantu bazidayise ngiyekeni ukukhohlakala lokho leyo nto nawe kusasa iyokuvimba endleleni yakho kusasa kakhulu kukhona izinto ongazenza namhlanje uzibone lezo zinto lezo zizinhle emehlweni akho kanti emehlweni kaMdali nasemehlweni ethonga zizinhle ulibona ithongo likwelulela intambo uzibona uphila kahle kwangaleso sikhathi kanti kusasa ithongo lalomuntu lizokushaya ukuthi wena wathatha into eyigugu eyifa lengane yalo wadayisa ngayo ingane yabo kunamhlanje iyahlupheka lethongo kunamhlanje alisebenzeli ingane yalo lisebenzela abanye abantu ngenxa yakho leyo nto ke iwukuthakatha musu ukuvuma ukuthi ube yingxenye entweni yokuthakatha musu ukuvuma ukuthi ube yingxenye ezintweni zezithwalo wayivumi leyo nto uma kuukuthi ubungazi ukuthi leyo nto iyicala ngalendlela esichaza ngayo namhlanje usuyazi ngelinda ngakufuna sikhuluma ukuthi kufanele benze njani bona labantu abake badayisa ingubo ngofanele siphiwe impela indlela yokuthi sikhulume leyo nto mne wethu ukuvala nje mhlawumbe kungena olimini kofanele sikhulume kakhulu ngaleyo ndaba siyeke ukuthi uma senza izinto njengoba wenza uhweba nje ngalamagugu abantu ake siphiwe umoya ukuthi uma wenza izinto awuyenzeli wena kuphela into uyabona kusasa wena uzondulela phakade uzohamba emhlabeni uma uhamba emhlabeni kufanele uye kwela mathongo uma usuhambele emhlabeni wonke umuntu mayesihambele emhlabeni laba basalayo baba nethemba lokuthi uma ngixhumana nomkhulu nomama kanjalo uzoba ithongo elihle kimi uzoba ingilosi enhle kimi eside isikhathi benalelo themba beshisa impepho bezama ukuxhumana kanti wena uboshiwe kunjalo uyabona uma ke uboshiwe uyabona nusulimeze nabantu abasele wena abanethemba lokuthi njengoba kade ukhona nje usazi isimo sasekhaya bazofisa ukuxhumana nawe kodwa sebelimele eside isikhathi uboshiwe wena benethemba uboshwe yini uboshwe izinto kade uzenza ngoba ucabangela imanje wakhohlwa ukuthi ngale kwemanje kunekusasa ngale kwempilo khona impilo ngale kwethuna abantu ake bethi mabenza izinto bengacabangeli namhlanje bazi ukuthi khona impilo ngale kwethuna uma subhekene nayo lempilo basala banethemba ngemuva ukuthi mabememeza uzosabela awusabeli ngoba uboshiwe sebesala baba nenkinga asiqapheleke bafowethu asihlukane nalomkhuba wokuhwebelana ngamagugu akomnyimisi mbuke lwempunga yesintu asingasageqa amagula umnewethu udla amaningi esakeni ngale kwethuna kukhona impilo lemkhuba oyigilayo iyokubopha ngale lemkhuba oyigilayo ngelinye ilanga uyohluphekisa izingane zakho wena
usuzama ukukhuluma nazo kodwa ukwazi ukukhuluma ngoba kunqundwa amandla usuboshiwe ukuthi wayidayiselana ingubo yomuntu walithathelana igugu lomuntu wadayisa ngalo. Ezinye izinto esizenzayo ziphenduka ukuhlupheka esizukulwaneni sethu. Masithanda isizukulwane sethu nezingane zethu asenze izinto eziqondile. Khona umuntu namhlanje insuku zonke ngesonto kumbe ngesabatha uyahamba uyoshaya izandla uthi uyinkosi nomsindisi kodwa wenza lento esikhuluma ngayo esibhedlela. Kodwa uyahamba esontweni ababazi ukukhulu kaNkulunkulu. Uma wenza njalo ngisho ungasonta wenzeni. Kodwa uma wenza lento esikhuluma ngayo namhlanje ayikho lento oyenzayo ngoba unomthakatho umbulali. Yeka yona bese ukhonza uNkulunkulu. Yekani ukuthakatha. Yeah. Yekani ukuthakatha ababelethisi. Yekeni lento ukuthatha ingubo zabantu. Lento yakudala ukuhlupheka, lokuhlupheka okubonayo kulomuntu lo ingubo yakhe yalahleka. Ukuhlupheka okuzokwembatha izingane zakho kusasa. Hayi lapho ke ngiyazi ukuthi njengoba uyizwa lenkulumo ngiyikhuluma ngesizathu sokuthi abantu abaningi bayazenza izinto eziphambene bese beyithola intethelelo yokuzithethelela bona uzoyiphikisa lenkulumo kodwa kusasa uyothi usufika kwelamathongo bokaqiniso uyayibona lento esikhuluma ngayo. Wena ngane owazi ukuthi umama wakho ubaba wakho umbelethisi mxoxele ngalento esiyikhuluma ukuthi angabolinge athathe ingubo yomuntu ozalwe mbethe ayidayise akayifaka entweni ibani nezinto enzoyifaka phakathi kuzona nibanike bahambe nazo ngoba leyo nto iyinsila yakho umuntu kudinga ukuthi ihambe iye kubo. Hayi singageqa amagulu bakuthola kuphi abantu. Siyabonga kakhulu inkulu le ndaba sikhona eMbumbulu bafowethu. Yonke indawo la kufinyelela khona iMpunga TV sikhona eMbumbulu kwaMashimane ila sitholakala khona masifisa ukulekelelana. Siyabonga kakhulu. Mbuke lo Mpunga Yesintu le nombolo ozibonayo la sivela le screen sakho zithi ezakho umne wethu uMashimane. Ikhona ke nencwadi esiyilobile ekwazi ukuthi kukhanyisele nje ubone ukubaleka kokuzala wembethe ichazele nje yonke leyo nto ukwazi ukuthi ifundisa isinto. Zineke incwadi esizibhalile sithini isinto amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe indlela yesinto. Uma uzidinga zizonke lencwadi lezi uyakwazi ukuthi uzithole khona la imphelandaba uyakwazi ukuthi ushayele nathi kwezethu inombolo hayi lezi ezivela la ngoba lezi ezivela la ezaMashimane kodwa mawufuna ezethu umfanekiso oqosha uzothi masuphelile uzozibona la sekudlala khona ingoma ethi wedlozi lami. Le ngoma emnandi kakhulu. Lezi kozibona escreen sakho ezakho uMashimane. Asuthatheke umfanekiso oqoshiwe esudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje Impunga.